Silala ngo-12. Niqumuza ufuna ukulala? Kuyafana ngoba wena ngo-4 ekseni sobe isikhamisile nawe. Sharp. Sihlezi mosifeti ngikhuluma nawe ngo-2, ngo-3, ngo-4 ekseni. Oh, njalo. I got that in my promise. Post ukuthi you've reached 400 in a week. Phela ujoyine it's only a week now ku Instagram. Just to motivate, okay. Wena zinhluhlekayo. Phela leni indaba lo. Guys, Instagram is hating. Yes, restrict. Ukuthi sesispend isikhathi esiningi la. Anyways, it's cool. Sisakhuluma ngayindaba yokushela, guys. Ngayindaba yokushela, guys. Yeah, siyakubuyisela tinqo manje ithi khuphuka inamba. Njobe sisakhuluma ngayindaba yokushela, guys. Nihlula into elula. Ukudlala nje ngamagama kuphela, udlale ngolwimi. Nje dedela amazwi. Ngala ngenkotha. Gadla udedela amazwi. Instagram uyaskip. So do we continue ngayindaba yokushela? Angazi abantu banayo imibuzo mhlambe about okay because we besithetho ngena kuqo. Vele so lokube kushelile nje awusafuna ukuvela. Sondela siyazi ukuthi uthathiwe but vele abantu bakubona engathi ngikhuluma ngiyi-1 muslima manje. Kuyazwakala nje Islam. Ngithini mina? Ukushela. Manje inkosi yami. Usubukele one great Zulu man who just joined. Wavele wablush. Mashabalo vele ahleke la nkosi yami. Okay. Toko sami kopos. Mahlobo sithina ngibona ngapha ngibhala ngebhetha. So, sila sisekuthenini uma umuntu eshela sesishilo zonke izinto niyacushisana nani? What is this? Niyachuchisa nani? What's that? Niyasichu. I think bengafuna ubani niyasichushisa. I think niyasokolisa. I think it's that. Excuse. Sokolisa njani? Ukusokolisa siyabonga mgadi siyabonga lwana. Sounds very familiar. Ake ngisho lapha wakho. Hayi umazi. Follower yakho. No, inkinga mina ngiyamazi. Abalandeli bakho laba. Bazwena bazwe. Longile abalandeli bafethu. It sounds familiar. No, it does. Mhlambe wazomunye lo mazi. Ngiyabazi kodwa ke omgadi olokhu njani omadlokovu laba onene. Madoda. Umgadi ngakho ngithe mangithi ngiyabuka ngacwaza kabili kathathu ukuthi cha umgadi ngiyabazi. Uzwa ke. Ontusi bakithi inkosi yami. Nasentandeni nesandla. Asikho lapho Ntusi. Hayi, nezodwa lentokazi engihleli nayo. Angithi ngikuchaza khona ukuthi iyakhuphuka lentokazi, iyakhuphuka, intombi iziphelele. Angihleli nje nesiyoyo sentokazi la. Into engathi mangathiwa ake uchaze, ake uzisho ubani. Into engavela idedele kuvuka usinge ensizweni. Uyabona nje intokazi engathi mayithi yazisho, uvela usibona isimilo sayo kulento eyikhulumayo. Intokazi ekuthiwa makuthiwa uyazisho kuvele kusukuma igosa lensizwa ligiye, igosa lensizwa. Induna yayo. Vele madoda, uyayibona induna yamabutho kuvele kusukume yona. Ubone ehlayiwe kuvele kukikiza omama. Ishayi how futhi ubone ukuthi cha. Kuvele kunqamuka isigege entombini. Nanga umgade engiconfirmela ukuthi hayi uyena. Impela ngiyazi into siyenkongo ukuthi hayi no. Nangathi ngiyagiya kumanje. Ngiyagiya mfowethu uqhepho. Uyabona njoba ngisho intokazi ethi makuthiwa iyazisho ubone ngempela ukuthi cha lentokazi iyazazi. Kubalekile ukuzazi. Yabona ukuthi ukhuphuke kakhulu. Mangiku kunalezi zinto. Abantu abazi. Uyabona ukuthi uma umuntu kubalekile ukuzazi. Kunomuntu owakwangibuza ku Instagram ukuthi uke wangi DM ukuthi ibonge lo phumaphi. Ngikuthathaphi ukuthi ngizisho. Uyayibona leyo nto. Ibongelo
into yabona njengoba bebesho nje la kusibuthe bebesho ukuthi bathe insizwa yenzani umqaqo wamabhawodi umagadla ngamagama insizwa igandla ngenqindi something like that khona lapho njengoba bebemusha usibuthe la bemusho sekuyibongelo zakhe lezo sekumele asho naye ukuthi mina ngugadla ngamazwi insizwa zithule ungabuza ngisho intombi mamgobhozi uyabona into kanjalo usibuthe useyozisho usibuthe anokuthi mamgobhozi mina njoba seshilo naye sibuthe ukuthi cha ntokazi angithanda ubuhle bakho ngithanda nobugakho useyosho ngapha mamgobhozi ukuthi ayike mina ngintombi eyavunywa insizwa ngobugakho baye hayi ngobuhle nje kuphela ubuhle sebuyanezezela uyayibona yonto into eshiwa abantu so basically izibongelo zakho igameko izinto ezenzakala kuwena noma izinto ama events yeah hayibo lonto le akudinga ukuthi uzucela usonkondla akubhale cha noma nawe ugcina uzuhlala phansi ucabanga no akubi njalo igameko akubi njalo igameko nanga lapha phezulu loyana ukuthi we become afraid to propose. That's what I mean. You make us to have a lot of nerves. Fanele vele intombi kumele ibe nesithunzi awuveli nje kwela udilike nje kathi engathi angazi nokuthi engathi wenzani ilento esicizelelela lapha ukuthi intombazana wena mawukuthi ubona ukuthi intombazana izovela ichazeke kalula thina senikhulumiso kwabasakazi fanele phela boya benyathi akumona sivele obusongwa busombuluki sibhore nje nihleli la niyasibuka mfana sikhulume kuhlokhozi FM umaphika ngisho ukuthi sindizela phezulu lapha emsakazweni phezulu ninethezekile emakhaya siyakhonza lapho uxolanise ukuthi ukhonzela uma nangiyena uskapa uyabona njengoba besisho ukuthi mawuyintombazane kumele uqine mawuyintombi kumele ube nesithunzi kumele ube nesithunzi yingakho kufanele ukuthi ube neuvalo nawe insizwa kuyaye kuthuse uma nawe insizwa uzothi uyagadla kugadleke kubelula induku zakho fanele zike ephuka induku uqine futhi uqine ubuye uyolanda ezinye mangabunga aphethe ezanele uhambe uyolanda ezinye uphinde ubuye uzogadla futhi usokole nje iyozihluleka ukuvika intokazi igcinisa idedele ushaya ugadle kugadleke yazi kuphuke. So inkinga ngabafana bamanje ukubekezela isineke nanokuthi abasaqondi ukuthi kunalento ekuthiwa isimilo angikwazi ukuvele nje ngiwele nje uyabona kufanele ukuthi nibambe isimilo oqala ngiqale ngizwe nami ukuthi yini le ngizwayo uyabona noma kuthiwa ngiyayizwa futhi ngiyazi ngeke ngizibe nje ngazi kahle ukuthi yini ngazi ukuthi khona ngeke ngiyiphi ngithi ayikho uyakhe futhi wena uyakhe futhi uthi cha kulungile sengiyayazi khona sengicela ukuyiveza uyabona khona topic esasidingida lapha eRes lapha kutshele eyayinto enzima kabi kutshele kusho ukuthi kusakhona ukuphikisana ukuthile yabo sasikhuluma indaba ukuthi intombazane ayidalela ukuthi ithande yabo. That's what I was saying before isikhatha lento ukuthi women don't have love, they respond to love. Uyabona, when you show me affection, when you show me love, when you show me your being, your inside, you understand that your inner man, and the only way you can show me that it is through your words. Umuntu umfunda la, umuntu umuzwa ngenkulumo yakhe. Uyabona kunomuntu okumbone nje ukuthi isixhwanguxhwanguke lesi useyasho nje ngoba uthi mawuhlangana naye uyabona labantu abanokuthi manje ngidize uyabona you can tell ukuthi akuhle ngaphakathi kwalo uyabona bese kuba khona umuntu enithi manishayisene athi ngiyaxolisa bengingaboni uyabona umehluko phakathi kwaleyo nto. So even us women, we don't have love, we respond to love. Uyabona ngisho insizwe ingayimbi kanjani kodwa mayinhle emlonyeni hawu ngiyakutshela uyagaxela ungabonanga ubonani yiko ninokubona kuthiwa kunabafana abanentombi ezinhle bebabi bagadla la nangezenzo phela nangezenzo yabona umfana beyigagu abe nesoka abe yigagu umfana abe nesoka uthi abe nothando uvela ungaboni ububi
Hey, awubi khona kahle kahle phela insizwa kodwa vele insizwa akumele. Ayikho insizwa Labo moyi benu laba. manje wona ke semhlopheke ngebala hayi Ayikho yinhle insizwa futhi ayikho yimbi futhi akube insizwa nje. Yabona lento le kade sichaza ukuthi intombazane ezokutshela ukuthi iyakuthanda iqala ukubona noma kanjani love is created by a guy exactly enhlizweni yentombazane. So intombazane uyifica vele ingakuthandi athi ngithanda nje vele lo ngisho isikhala no vele kumele uma ngasithi ngiyakuthanda ngenze okwazi ukuthi mayithi ibone wena yakuthanda nabanye mayibabone iyathatha leyo nto ithatha nje lentombazane ithatha kumele kube khona into yenzayo wena ukukhuluma nezenzo zakho. Uyabona yikho uzozwa sike sisho kwabanye ukuthi ngangamfuni lo ngiqala ukumbona khona yaluve last time khona ngisawuna manje ugogo amhleze ashuthi ikhona lento ayenze yangishintsha umqondo ngabuka izinto ngenye indlela ngathi yini igagu is a guy ngathi that knows how to speak for himself. Like okay ubugagu bubili bukhona ubugagu lobo bugagu ngomlomo khona ubugagu lokuthi mhlambe uyagida uphiwe nangasiphi ngephimbo elihle nani yabona. So lo besikhuluma ngabo ubugagu ulo muntu okwazi ukukhuluma umuntu okwazi ukuhlanganisa amazwi yabona osibuthe kanje osibutha amagagu buyile sibuthi. So basically umuntu who is gifted in terms of speaking or acting ubugagu lo it's an artist not an artist yabona nje usibuthi but usibuthi he's an artist not umculo not an artist lo ucula but ugagu uzophika yini uma ngithi sesixabene namehlo ami ngoba awasacwaye izinhlobo elokhethe njo kulentokazi awusuka nini madoda akubuhle lobe inkosazana uNandi izizela Sizawuba serious manje. Anginamuthi ngabe sengikudlisile. Sibuthe engizama ukusho ke mina ukuthi insizwa kudaliwe vele ingakho kukhona into ekuthi ukushela ngakho futhi nakhona ukushela kudalelwe ukuthi kube insizwa khona ekwenzayo ngoba intombi ayidaywe ukuthi vele ikuthande nje iqala ukubona ethi hayi ngiyamthanda usibanibani ayikho leyo nto leyo shuthi uboneni kuwena ubona imoto uma ibona imoto uzoyibona futhi nakomunye umuntu. So uma ukuthi kanjani intombazane mayikubone wena qala uwedwa kanjalo ebese wena uwakha uthanda uthi nathi into engihlupha ngaphakathi kumina ngiyazi ukuthi awakayizwa kodwa ngizoyakha kuwena ukuthi ibe khona nakuwena nkosazana anginakho okuningi mhlawumbe ezandleni nasephaketheni engase ngikhombise ngakho kodwa ngalokho engithi kusenhlizweni yami ngifuna ukukhombisa ukuthi lento esenhlizweni yami is enough for the both of us. Uyayibona leyo nto leyo ngakuhotspota kulungile wena mawungangithandi ngizokuhotspota ngolami uthando ngiyekele mina ngikuthande uyoze uthanda ukuthi ngiyakuthanda. Uyayibona ke wavela wayisho kangcono ke lento le. So girls were not meant to love at first sight vele. Inkinga esidala nenqishumushu leyenzakalayo ubona we have failing relationships it's because women love more than guys love in our days. Uthola intombazane yesheliwe kodwa isihlanya kakhulu njengoba bengisho ukuthi yabona mawuyintombi yakwenu you don't have to send those long paragraphs asking for attention, begging to be loved, doing all of that. No, that's not your duty. When you receive uthando lolo litholayo and mawuza ukuthi alukunelisi alwanele and you know it's not what you deserve, you leave, sweetheart. Don't make it, don't force it, don't try to be a man in a relationship. That's not your position. We were made to love in our own way and we don't initiate love. We respond to the love that we are given. Uma ke njengensizwa uhluleka ukunikeza uthando, musa ukuhlupha ingane zabantu because at the end of the day ingane izofile ngazi mhlambe konke ishodayo kuyona. Ngoba uyababona abanye bayathandwa ngithi wena usumkhokhiselwa manje uthi uyamthanda. Yena utshela ukuthi uyamthanda kodwa ukukhombisa uthando ngezenzo nangeenkulumo. Uyayibona leyo nto leyo usulimaza inhliziyo yomuntu ke manje and esikhathini esiningi lama heartbreakers agcwele emhlabeni abantu aba heartbroken sebezopheka wonke umuntu abazophembana naye ngani ngenxa yomuntu oyedwa ohluleke ukuveza uthando. Uma nje njengensizwa yakithi uyibone ukuthi anginaso isikhathi sokudlala mina noma anginasikhathi sokuveza uthando lolu enikhuluma ngakho
ungayihlupheli ingane. Do not disturb women that you're not ready for. Just let them be more ready, and then come and approach to give love. Because ngempela lento yokuphula inhliziyo umuntu azafile ngathi mhlawumbe she's not enough or she doesn't deserve love, or she's lacking something. Kanti akalekhi lutho. Likewise nakona amantombazane uma uzazi ukuthi awukakabi ready, asikho nje ukuthi uyabona ukuthi abafana bazibabe nje sinesandla nathi uqoba umfana wabantu ngokuthi unemali. No, ngifuna imali yakhe, ngifuna ukumuza. Kanti lo mfana uze ngothando lo mfana. Uyabona inhliziyo yakhe uyikhiphile, wayinikela kuwe ezandleni zakho, wena wayithatha wayibuka ngesandla, wayilahlela phansi, wayinyathela, wabheka imali. Imizwa lo dlala ngayo. Udlala ngenhliziyo yomuntu eksamela ithanda izingane, eksamela ithanda umndeni, eksamela ikhulisa isizwe, eksamela ivikela isizwe. Ngoba phela abantu besilisa yibe kumele bavikele isizwe. Kuyinkinga uma wena umuntu wesifazane usumcekele phansi umuntu wesilisa. Kunzima ukubuya komuntu wesilisa. Yabona, it takes a small thing to destroy a man's ego. It takes a small thing to destroy a man's ego. So sibona nje kunalaba bafana abanje abathi angithandi mina ngiyashaya. Yabona laba bama through pass, nalaba bama puff and pass, nalaba bama bathi hit and run. Yithi mantombazane sinesandla. Uyazi ukuthi umfana wabantu awunathando lwakhe, awumthandi. Bese wena udlala ngaye, uyamvuma, umqome, ungamqomi. Akukho pressure yokuqoma kithi. Ungamqomi. It's not a must ukuthi uqome. Akekho wathi unjalo mawushela uyaqoma. And it's not a must to be in a relationship. Relaxana kusimpoqo umjolo. Kuyaphileka relaxana. Uyabona nje thina siyaphila. Sibahle kanje Nkosi yami. Uyabona thina siyaphila. Kuyaphileka nje ngaphandle isidingo sokuthi ufuna ukuzojaha ingane yabantu kanti uzoyilimaza. Azayitshela ukuthi umuntu mhlambe khona into wrong ngaye noma khona he has done everything to prove himself, and then you just don't even get it. It seems to be not enough for you. And I'm asking myself, why don't you go and look for it somewhere else if it's not enough for you? Uyeke ingane yabantu yazi ukuthi unokubona umfana ukuthi this guy is trying. Like he's trying. Sizokuthatha manje khumuthu ubone ukuthi uyazama lo muntu lo, but thina as girls we destroy their ego. Hence we have this broken man, this brutal man, this hostile and angry man. It's because of us. In a way, we have used them so much to a point yokuthi abasakholelwa othandweni. And into ebhlungu ukuthi yabona mawumhetha angeke abuye azohetha wena. Uyohetha abanye. Sifike thina si-innocent, sifika nothando, simnene, sifika nenhliziyo ngenxa wena yenzondo wayenza. Now I'm suffering for your mistakes. And it becomes a cycle. It becomes a cycle because nami mangisuka kuye nithi men are trash. Once. Olandelayo nengisamthanda, I'm gonna use him. And can you see each generation esikuyo manje? We have relationships that are not functioning. We have marriages that are failing. We have people love for reasons now. People love for reasons, and it's not supposed to be like that. What else do you see? What else do you love? They're gonna tell you about I just love hey, when uzuhleke wedwa sikubuza ngaye, yebo, okay, that is love. And if you are not ready for that without reasons, because exactly, mali unani kanja, okay, maybe it is important actually. Money is important, but I think we need to overlook some of the things. Kubalekile phela ukuthi abe otheni kodwa ke
Hey, but ake sibheke ukuthi masingasusa imali mina nawe singafunctiona na. Ake sithi kusasa uvunge nalutho. Sizoqhubeka. Ngisazokuthanda the way bengikuthanda ngakhona. Ngizozama ukuthi ngiphinde ngikusimamise uvukume ngenyawo njengasekuqaleni. Those are the things we need to look at. Yabona umuntu owazi ukuthi ngeke ukwazi ukuphila naye mayisenhluphekweni miyeke. Miyeke. Uma wazi ukuthi ngeke ukwazi ukumsiza mase kuyithuba lakho lokuthi umsize miyeke. So, madoda. Nayi mbuzo yamfana lapha. Sakhisizwe bafethu hayi ukuthini ngalokho okuncane sinakho nje. Uthi bengizidlulela nje ayingithathekile. Ayithatheka mntaka baba ayikho into esizoyenza. So, uyabona into esikhuluma ngayo shelekile kuba nje isidumbi singasho ngolutho. Hawu, usheleke. Qoma nsizwa ngithi ngiyadlala Ntwana yami Monique uGrand Bafanas. I wish all friends were listening to what you are saying. Babiza abangani bakho. What happens when all those reasons fade away? Exactly. Yinto esikhuluma ngayo leyo ukuthi yabona uma wazi ukuthi umuntu ngeke ukwazi ukuphila naye uma sekungekho lokho okuthandayo kuye muyeke kusho ukuthi uthanda lezo zinto. Rather ask for those things. Don't involve love. Don't involve feelings. Ungamkhohlisi mntana. Ungamkhohlisi ungadlali ngama feelings. Ungavumi nokuthi uzukhulume naye ama-hour efonini yena kuze kuxhuma inhliziyo ekubeni kuyingaqhumi mhlawumbe uthi umntana abantu smile yedwa ngaluchazeke yedwa. Yebo kusho nothando liphelile mhla kwaphela. Bathi imali imbi inhle. Inamandla kakhulu. What if uyafostela ke? Lalela, uyabona umuntu maye fostela mtshela iqiniso. Be honest. Yabona yabona ukuthi kunabantu ama push over. Yeah. Like right now to forcing themselves on you. Like yabona umuntu angafuni ukuya kunabantu persistent yabona. Umuntu acabanga ukuthi hayi mhlawumbe usazoshintsha ini. I think it is you who gave them the impression. Yeah, you lead them on. You lead them on. Because kumele kukhambe ngisiqaleni Umele icace from eqaleni ungazi wenze nomntana abantu ukuthi azakhipha ama efforts angekho. Uyambona umuntu eningazama something naye, uyambona futhi umuntu ongeke uzame something naye. Don't allow the person to be led on. Azafaki effort entweni owazi kahle ukuthi ngekushintshe lutho. Uzofoster phela mayibona ukuthi eqaleni nje ubungithanda. Exactly. Yebo. Uzothi kodwa ungiyekeleni ngize ngifike la, khani uzongitshela manje after imizamo yami emingaka. So do you see the mistakes that we girls make sometimes? Umntana abantu akushele akuthatha kise ku date akuthengele flowers and everything, you accept those things. You go out on a date with a guy, ufika lapho uyahleka, ushuta ama video yamkhatha umvezi, ushuta itafula kuphela, all those things awumvezi. Mawubuya after date awusabamba ama calls wakhe, uyozumthinte one day futhi mawufuna ukuyophuza nabangani bakho. That thing iyabahetha abafana and into ebhlungu eyenzakalayo ukuthi you make them think sonke sinjalo. And mawubenza bacabange kanjalo ukuthi we expecting something from them, ubenza ukuthi mabeza nabo kithi ba expect something from what they gonna give, they need to get something out of it. Uthi cha simfake one grade Zulu. Hey, unamuntu ekhuluma lisoka lakhe. Awu, bathini ngoba abantu bayashintsha uma sebeshintsha iwalk le oyayithanda uma sevuke nesky ebusweni sekuphele ubuhle lobu obonile noma vele abe sisidakwa ke out of the blue. No, there's something emhluphayo. As I believe ayikho umuntu ovela ashintshe nje esikhaleni. Khulunywa ukuthi usuyisidakwa ke manje usuhlale ula khona into emhluphayo. Talk to the person, sit down. Yes, I believe ukuthi manisothandweni it shouldn't only be about romance and everything. Mbuka umuntu wakho ukuthi do you guys talk about reality? Ake sometimes ningatshelani ukuthi niyathandana, ake niphume out of that zone leyo thando and just talk about life and reality. Can you have a decent conversation and a deep conversation with the person? Do you guys talk about your backgrounds? Do you guys talk about experiences when empilweni? Life experiences. You understand? So, ngicela ukuyilungisa into before simfake.
Ulokhu njani? Ngilungisa indaba yokushintsha. Angikholwa ukuthi khona umuntu oshintshayo emhlabeni bakithi. Umuntu akashintshi kusuke kuyi-character ebingaphakathi kuyena. Not unless we talking about behavior. Kodwa ke uma sikhuluma kusuke kuyinto ebingaphakathi kuyena sonke lesikhathi. Hlaza beyifihlile just to impress you, you know? Abanye abantu get into your life with mhlambe abone ukuthi okay, uFaith is a certain character, mhlambe uthanda abantu abanje, ashintsha abe lo muntu lo just to get into me. Admase fikile kumina ngim-accept njengalo muntu awuyena ayisihambe isikhathi umuntu abuyele kulento ayiyona originally ngoba ubeshintshile for me. Uyayibona lento engisho. So I don't think people change. Umuntu usuke ilento ade eyiyona bese afuna ukufitha in kuvele kuvuka ukuthi eyilalela la ngusibani. Yeah, iyashi ligijima. Uzivuka ingene emqanseni. Zivuke uzitshela ukuthi kusho ukuthi hayi. Usayibona wangenjena nje nkosami ngiqala ukubona athi ayibo wena ungazi kushuthi mina nginje. Yabona bavele basho njalo bathi hayi clearly you don't know me. Clearly you don't know mina nginje. And usuke eqinisile mayithi clearly you don't know me awumazi. Ubekuvezele lesithombe awumazi ene ubobaleka uma eseveza into obungayithandi ingasekho lokhu uyithandile. Oh aqinisile ke mzamo people change behavior. Usho kahle. Ngiyabonga ngokulungisa. Hayi ngempela uqinisile. Uchaza wena usho kahle Faith ngiyabonga. Siyabonga. Thokoza thina. Eish. Sifuthe ngicela ukukuchama lengane. Uyayishama. Like njoba sisho guys. Umuntu akashintshi. Ubuyela kulento abeyiyo. And it might be ukuthi uwe obumfakela ipressure yokushintsha. Waze gcine sethi awuthi ngipretend ngathi ngishintshile. Kodwa manje inkinga ngoba akulula ukushintsha into oyiyo. Aphinda abuyele esimeni lesabeyiso. Kuyinkinga kumuntu mayesebuyele esimeni abeyiso wena ongasithandi. Sekukuwe. Because the truth is you can never change a person. The person change because they want to. Akulula ukuthi ngivele ngithi ngizokuguqula Faith. Hayi. Akulula. Ngiguquka mina ngoba ngifuna. Ngoba ngithanda ukuguquka. Ngoba ngisibona isidingo sokuguquka. Hayi ngoba wena ungiguqula. You understand? Ngiyakholwa kodwa futhi ukuthi mangihlangisa. Ayithi ngiyakuhlangisa Faith. Uyashintsha umuntu. Athi nje ngoba uFaith ufuna ngiyeke utshwala ngizobiyeka. Kodwa ngenxa ukuthi isidaka vele umntakwethu uzobiyeka for 2 months ngibe-accept. Okay. After 2 months ibuye. This is deep. But this one lady who once said to me, because she's living with disability, she wants to date someone with disability conditions, who has disability conditions. How can you advise on that? I wouldn't say kufanele ajole nomuntu onedisability, kufanele ajole nomuntu omthandayo. Naye azomthanda. It goes hand in hand. Acting i-disability ayingene, indaba inothanda inenhliziyo. Ayiphakelwa futhi uyabona mangathi ngiyakubuka nje ngikubone Faith ukuthi ihlo lakhe alikho kodwa ngithi lento engizwayo kimi ayiboni lehle ngekho into esikhuluma ngayo leyo Mkhabela wena Dlomo ukuthi ayingabi lento ngokuthi uboneni ayibe ngokuthi uzwani. Uyabona mawuzwa ngaphakathi kuwe you overlook a lot of things. Ngingathi ngiyambheka uFaith nimbone emubi ngithi mangithi ngiyayibheka into yami ngithi madoda bekubuza ubonani ngani ngithi anazi guys angazi ngiyamthanda. Uyayibona leyo nto leyo ngiyamthanda akudinga ukuthi ngize actually you don't need a reason to love someone. You don't need a reason to love someone because lawo ma reasons lawo mayisengekho uzokwenze njani shoot awusamthandi yabo. So uyabona nayo le ndaba ye disability wena Mkhabela akumele nokuthi ngabe size siyakhuluma ukuthi ufuna ukujola nomuntu one disability ngoba ne disability no udinga umuntu ozomthanda naye azomthanda bathandane. Angazi noma we make sense. Ngako sekukhala nabalandela manje nginamaphuzu amaningi ngifisa ukuanele kuma comments. Yeah, waza sikufake looks don't matter, they fade. Very true. Sazoguga ngeke ngidlale muslay beat. Oh yeah. Buka usubalekisa umuntu buyihlale phansi. Kuyavela lapho.
Kuyavela sibuthe kodwa manje khona umuntu ombalekisayo la. Uvele wangena amanzi emadolweni. Usevele wangenwa amanzi emadolweni. Kuyasho ke ngena ama celebrity ke manje buku inamba. Ayi ngena abantu abakhulu. Yo, hey benga-expect-ile ke nje. Uyabona kwenzakala. Siyaphila nondaba njani? Siyaphila sibuthe ninjani? Mashiya amahle. Njeke wenyamazane. Hey, Phila. uxamxakele imbeletha. Kamelihle. Ahe. Ubuhle benzi. No man. Awu Nkosi yami. Awu. Lungile. Hayi inkosi ayiqedwa. Noma Ayiqedwe. ngingakabike inkosi phela. Wayiqedwa uyadingiswa. Ngidinga inkosikazi ukuze ngibe inkosi so hayi usengasho nje ugabe impela uphumule masuthanda. Okay, la ayibonanga lethu where do you live? Okay, kambe benikhuluma ngothando ne? Yes. Okay. So, i-perspective yami when it comes to uthando. Manje angazi noma i-network yami noma yini la. Angazi. Ku-right. Ayikho i-network enenkinga. Ku-right. Konke kuhamba kahle. Okay. Alright. So, kunje. Ngiyangithanda ukuthi sithi masibheke isihloko sothando noma ubudlelwane specifically for today ngoba namhlanje ngiyi-24 as usuku lwesilo lo manje sekuthiwa i-Heritage Day. Yeah. Kungakuhle ukuthi silibheke lo hlelo awu Nkosi yami. Lo hlelo ngokwesintu noma ngokosiko, right? Yeah. Vele besilapho sisuke naye ekushelweni. Yeah. So ukuze sifike nayo la. Uma ngabe sibheka ke isihloko sothando kuba into ekanje. Kuba uzothi mawubheka lapha kulokugadla kwalensizwa le umashiya amahle kube khona la ibala khona abantu abadala yathi ukufaka omgobhozi oqwabe abafaka impela ngoba hayi ukuthi ngoba mhlawumbe ngizama ukuthi ngithophe intokazi kuphela kodwa kungoba futhi ubudlelwano busuke kuyinto yokuvumelana kwamathongo kusuke ukuvumelana kwabantu abadala. So uma ngabe ikhehla lakithi libona intokazi lapha kwamgobhozi ilona lelo khehle lobe seliyangithuma ukuthi cha nsizwa awukuyolanda lapha nayi impande lapha esishoda ngayo la kwaMpila uyolanda le yampande uyilethe la ekhaya and then ake ngibuyeke la kithi esibancane ngoba lokho kubheka kakhulu umcaco noma yabo the next stage. Uma ngabe sibheka la kithi sisebancane kusuke kusase ubuciko njengoba benichaza nje ukuthi ukushela kubuciko kanti singabantu nje sizona iziqu noma sizona idumbu nje kuphela kodwa kambe kuthiwani ngesingisi singama vessels emimoya. Yeah. Asihambi sodwa sihamba nabakithi sihamba nabadala sihamba nabo ngaso sonke isikhathi. So konke esikuvumayo nesikuphikayo isikhathi esiningi kusuke kuhambisana nentando yabo nomvelinqangi. Kusezwakala. Yeah. Kuyazwakala sidawe sibuthi. Uthekeke lapha uMamgobhozi wathi umuntu akashintshi uyaye aveze ubunjalo bakhe kuyaye kuvele ubunjalo bakhe. Ngingephike lapho kodwa ngingephike ngoba kusho uMamgobhozi kodwa ke ukuphawula nje lapho ngingasho ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka kube khona ukushintsha emntwini ukushintsha lokho kudalwa khumbula ukuthi ngithe uma ngabe ababili behlangana kusuke ukuvumelana kwamathongo ne
So uma ngabe kini kunempande edingekayo ekhaya, uma ngabe kungekho ushintsho ozoba khona ekhaya uma ufika wena, hayi khona okungahambi kahle. Kumele kube khona ushintsho luba khona, kungabi khona ushintsho ekhaya kuphela kodwa nasekhaya kini kumele kube khona ushintsho ngoba sakho ubuhlobo ngithi. So uma ngabe sakho ubuhlobo siyacobelelana, right? Ukuthi manje angikwazi ukubheka lama comment lapha because khona ama comment ebengiwabuka la and I wanted to answer those comments. Scroll up sibuthi ebithini sikukhumbuze. Oh, okay, nakho sengiyakuthola. Okay, umzamo, yes, umzamo kade show something la uthe uzohlala umsize noma there's something before that. Oh yes, abantu bayashintsha uma eshintsha iwalk le oyayithanda. Uma hey Ngisho ubeshe phuzini lokuthi uma uthe wena uthanda iwalk yakhe noma uthanda ubuhle bakhe mhlazane kushintsha leyo mhlazane kushintsha leyo walk leyo noma mhlazane kuphela lobo buhle lobo umbuzo othi usayomthanda yini na. Ngakho uthando kumele lingabi nezizathu zokumthanda umuntu kodwa uthando kumele lihambe ngenhliziyo nje lengaphakeme. awu kodwa ntombi yami Gobhozi, usho nje mawubheka nje ngakuwe likhona nje nethutshana lokuthi buphele lobuhle lobo bungaka. Awu Ngoba phela izinto ziyenzeka emhlabeni lesiphila kuwona ngeke wazi impela iphutha lingenzeka kumele inhliziyo kodwa-ke noma lenzekile iphutha inhliziyo ikhulume lokade ikukhuluma noma kunjani. hayi uyihlabe esikhonkosini ntokazi, kunjalo impela inhliziyo yona kungenzeka ingashintshi, kungashintsha kona indlela okubukeka ngayo, kushintsha indlela mhlawumbe akhuluma ngayo, kodwa ngalezo elimtoti leli cha angikuboni ukushintsha okungenzeka. Ukushintsha mhlawumbe okungaba khona kungabe sekudalwa izimo, kungabe sekudalwa impatho ingabisaba khona noma ibisiyanyamalala makhamba isikhathi. Njengoba bushilo ukuthi abantu bayashintsha vele makhamba isikhathi, kwesinye isikhathi umuntu uhlangana naye eyinye into. Kakhulukazi kithi ke insizwa kuyaye kwenzeka ukuthi uma ngabe intombi uyifuna noma ake ngithi uma ngabe uyeshela intombi kule inkathi zamanje uyaye uyicwaninge ubheke ekuthandayo, kuhle ke kubi ngoba manje sesino social media siyakwazi ukubona izinto kalula. Sizobe sesiyayishintsha thina lokhu kuya nakwabanye odadewethu la ukuthi sizobe sesiyayishintsha thina sizame ukufitha kuleyo ngizothini kulowo mdibi lowo wezinto ezithandwa wena. Kusho nje sibuthi ake sithi kunensizwa ekhuzelayo lapha kimi noma efuna ukukhuzela. Isizoqala iyobheka lapha kuSlay Bhinca bese yaba ukuthi le ntokazi engathi ithanda ezamasiko. Uma esefika kimi usezoba impisi efake isikhumba semvu. Kunjalo. Kanti-ke kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi bekade kuyimpisi efaka isikhumba semvu kanti mayisifika kuwe iyobe sikhumula isikhumba semvu isale isiyimpisi. Kubese ufuna amamgozi impela iyo lento abeyisho ukuthi njoba sisho nje ukuthi iziyimpisi bese mayisifika yasikhumula isikhumba. Njoba besisho ukuthi emqanseni ziyavuka inyelo. Uzuyitshela ukuthi umuntu nami usishintshile wena ungenje. Kanti hayi wayenje. Nganginje vele ukuthi ngangenzeka ukuthi ungamukeli. Uyabona kulaba asuke sebecacile noma becacelene, lokho kulula ukuthi bakuhlule uma ngabe beqonda ukuhlangana kwabo ukuthi kumayelana nani ngoba akusikona bona bodwa kodwa ukuvumelana kwamathongo. So uma ngabe sekwenzeka mhlawumbe ayisithi nakho sesilibophile lapha elikasofa silahlane nentombi yakamgobhozi, kube sekuqhamuka ushintsho lapho awuveli nje
ukhulume naye umuntu siqu ngoba wena awungenanga la ngoba uze kuye siqu kodwa ungene ngaye uze esibayeni waye esibayeni wathelwa ngenyongo wacaca esibayeni lapha kulela amakhehla kuleli khaya so uma ngabe kwenzeka ushintsho ulibika kubo ufika ubatshela ukuthi cha nakho sengibona okukanje ngicela ukuthi ningichazisele ukuthi kwenzakalani yini engingayenza ukuze ngikuvimbe lokho uma ngabe kumele kuvinjwe uma ngabe kungamele kuvinjwe ngiphila kanjani nakho Ngiyezwakala. Ngizwakele. Okay elinye iphuzu belilapha mayelana nemali kuvelile ukuthi angazi umbani beyaphawula ukuthi imali ibalulekile mina ngingasho ukuthi imali yimbi inhle kuya ngokuthi uphatha kanjani benginenye la ngizothini i-virtual meeting nabanye abafowethu la abenza amabhizinisi nabo abamatasa njengami bekhuluma indaba yokuthi iphuze engiliphawulile mina ukuthi imali ukuzihlale kumele uyihloniphe ifana nentombi ukuzihlala intombi kumele uyihloniphe akumele ukuthi uyisebenzise noma kanjani so uma ngabe nisebudlelwaneni imali ngiyangithanda mina ukuthi kungabi into enizoyibeka phambili ngoba uma ngabe niyibeka phambili imali iyaphela imali uma ngabe noma athi usomabhizinisi ayahamba hambe liphele ibhizinisi noma liwe ngendlela athile kanti uma ngabe nibeke abadala phambili nizokwazi ukuthi noma ngathi imali yaphela nikhulume nabo ukuthi cha phela le mpande nisinike yona la nayi ngathi siyaphela manje ayisasebenza ake nizama ukuthi nisicebise ngokunye noma nisikhanyisele ukuthi yini esiyenzile liphi iphutha esilenzile silungise kwesinye isikhathi kuyenze ukuthi abantu ethi umuntu angaganwa noma angagana kubese kuqhamuka ingcebo uyakhumbula ukuthi ngithene eqaleni ngithe ukuhlangana kusuke kuyimpande right so impande iqhamuka ngendlela eziningi ninemsebenzi eminingi angeke uyazi wena directly ukuthi njengoba benisho nje ukuthi umuntu mawumthanda asikho isizathu uyabo ungabeka ubuhle bakhe ukuthi cha ngithanda ifaca ngithanda ini cha lokho izinto oyibonayo wena ngeziqu zakho zamehlo kodwa uma kusazwakala Yeah, say now is good. Lale. Okay, kodwa uma uthi go deeper a little bit you'll find out ukuthi no akusiyeno wakho which is a very common language kubantu abadala bayakutshela ukuthi lo muntu lo akusiyeno wakho ake ngiphawule lokhu futhi nakubuye ekhanda ukuthi kwaZulu kunento eyayenziwa ukuthi uma ngabe insizwa icheater yayishawa abafowabo ukuthi ikwenzelani lokho ngoba hayi ukuthi ngoba beshaya yona balwela amakhehla asekhaya ukuthi uchamela amakhehla asekhaya ekhanda wena ngalento oyenzayo amakhehla athi nawo umsebenzi okumele uwenze wena uyawuyeka lo uyahamba uyozama okunye ngaphandle ngoba uzenzela wena ngokwakho siqu sakho thina ke insizwa sibabi nje sigabe ngapho nje ububi so ayikho into ngathi hayi insizwa yinhle ini uthanda ini cha well phela vele uma ngabe uyintombi njengoba ushilo ukuthi into ekunqobayo amagama ubuciko bamagama kube sekuthiwani ke kwisinto kuthiwa ubuhle bendoda inkomo zayo uma ngabe kushiwo njalo kusuke kungashiwo inkomo directly ukuthi like the living cow but Yeah, inkomo hambayo. yes but kusuke kushiwo Yeah, I will save the life. I will save it.
Yeah, kusuke kushiwo inkomo in this way. Insizwa kuyaye ukuthi uma ngabe ikhula ngokukhula kwayo indlela exerciseswa irresponsibility ngayo irewardwa inkomo. So the more inkomo insizwa irewardwa zona, that shows ukuthi lensizwa is more responsible compared to the other men or to ezinye insizwa. Right? Which is why kwisintu kunezigaba zokukhula. Angeke unike umkhapheyana, ngeke unike umfana inkomo. Ayikho responsibility lapho, leyo nkomo izolahleka okanye avela ayithengise nje ngemali encane ayidlela amancamnce abe right. So ubunsizwa is a stage lesi kumele ukuthi mawusufikile ke kuso sewuyaqala manje nalapho ko eintombini awusheli intombi engakathombi. Ngathini ushela to your class, to your level. Yeah. Hey, lento le yazi angazi kwenzakalani. Kuluma sibuthi. Okay, yeah, ngiyazwakala. Ningixole nkosami ngisanokuthi ngiphakeliso ngale manje ngivele ngiphazamiseka mase ngiphakeliso. Kodwa nkosiyami ngayiqala into ngingigcina. Hayike ake ngibhela kuma comment mhlawumbe kukhona Sibonge la who's that typical Zulu man? the display picture siyabonga. Sanibona emakhandeni. Akusubhuti wamaphupho lo. Uye impela lo uye lo. Ngabe usemaphushweni nje manje ngoelikelele ukubingelana nathi. Nje emakhandeni. Ngicela simfake la maphuma wena sibuthi. Qhubeka. Athi ngibo uxola uthini ngingasho nje ukuthi uma umuntu okay, yeah kona kunjalo wena ngoba wena xola angazi xola likes noma uxola ake ngithi uxola Xola. yeah kunjalo wena nsizwa yakithi phela wena ula ngesiqu sakho ngakho okulula ukuthi kukubambe noma kubambe attention yakho yiloko ozokubona ngamehlo. Ingakho ke bese kusetshenziswa kona. Ingakho uzothola ukuthi kunesimo la ukhona uzothi wena into wazithile uyayithanda. Thina singakubundo kokuthandayo kuyo. Yeah. Akusikona ngoba kungekho. Kanti futhi akekho umuntu omubi. Wonke umuntu unobuhle anabo. Le phone yami angazi ukuthi yeah. Wonke umuntu kunobuhle anabo obubekelwe loyo muntu othile oyobona lobo buhle. Ethi yiko nentombi nayo khumbula ukuthi ayishelwa umuntu oyedwa. Njengoba sisho isiZulu ukuthi noseyishayila kakayusi baningi abayishelayo. But kuzoba khona loyo yedwa ozoshaya esikhonkosini kubese bese ayiwinile leyo ntombi leyo. Kanjalo nje. So ngikhulumela isu. Yeah kuba into kanjalo ke man yazi ngiyaphazamiseka yazi Ngifuna ukukhuluma. Hambe office kumaNkosi. Hambe office kumaNkosi. kumaNkosi yeah awenzakalani manje kwangathi kuhamba network. Hayi khona idliso Hayi cha impela ngiyavuma ngawudla ngawugwinya nephepha impela. kwakungasili iphepha kuwe. Mina ngicela ukuphawula awuhlale ephepheni wanamathele eplastikini kuwe wavela wagwinya iplastic. Awumele mamgobhoza ngathi ufuna ukuphefumula naye. Angazi noma ngibheke ecele kodwa ngizoza ukuphawula kwakho nje ukuthi uthini wena sifuthi.
Odabeni lapha lwemali uyayibona le ndaba yemali le othe mangizwa kahle singayibeki phambili uyayibo singayenzi into eyizathu sobudlelwane bethu ngoba mhlawumbe engagcina kumisa iphela kuyoba kanjani. Kanti manje phela iyaxaka lento yokuthi insizwa ingabi senza lutho nje ngoba phela kuyashiwo kuthiwa uyibona ino-100 ephaketheni ukuthi iyokuphatha kanjani mhlazanise ino-100 million ephaketheni. Yayibona leyo nto leyo uyizwe insizwa ukuthi mina hayi mina ngumZulu mina indaba yokuthenga iy'mbali lezi inhlangana mina yabo nalamagama athi intombi yondliwa ekhaya umfazi wondliwa emzini yonke leyo nto leyo yebo siyayivuma kodwa ekugcineni kosuku uyibona ino-100 ephaketheni ukuthi uyongiphatha kanjani. Uma esehluleka ungikhombisa ukuthi uyongiphatha kanjani ngey'khathi ezizayo manje ngingasho phela ukuthi angithengele imoto ngiyintombi yayibona leyo kodwa nje ukuveza ukuthi hayi cha ngalokho enginakho yabo ey'khathini zakudala vele kwakuzosebenza uthando ngale juice nje ngithi iyona engisayi-afford kwamanje mamgobhozi kodwa nje ngisacela ukuthi kusaye lokho engi-afforda awukuphuza lokhu mntanami yabo ungakhohlwa yina nothando lwami yayibona into kanjalo angazi mhlambe ngiyaphambuka noma ngisho kanjani. Cha ukhuluma iqiniso ake ngisho nje ukuthi uyabona angithi insizwa mayisishelile yagadla ngamazwi selukhona phela uthando alikhuliswe. Kunezindlela zokukhulisa uthando. Kunezinto abantu besifazane ezibenza ukuthi baze bazidle ngawe umuntu wesilisa. Kunezinto ezenza ukuthi ngigcine sengibheka wena wedwa. Ungathi mawusugadlile ngamazwi bese kuba khona ongishodisa kukho ngoba ngizothatha amazwi wakho ebese lokho okushodayo ngibheke esandleni sami sesinxele. Ngiyakuzwa impela njengoba uke wabona i-comment yami la bengike ngaphawula ukuthi imali yimbi yinhle kukhona ubuhle kukhona ububi bayo. So ngoba ngisho ukuthi asingayibeki phambili ayibe khona but ingabi phambili. Ibe khona in a way yokuthi khumbula mangibekisela ngokuthi ubuhle bendoda zinkomo zayo. So uma ngabe kulesikhathi samanje inkomo kuba yiyo imali leyo. Right? Ubonakala ngendlela ophatha ngayo imali ukuthi cha responsibility ikhona la. So ugogo wami wake wangiqwashisa ngimbuza ngazo lezi zinto lezi wathi kimi intombi uma ngabe ihlale icela imali kubi lokho kubi ngoba kuwena number 1 kukhombisa ukuthi awenzi enough in your ability awenzi enough in your ability to a point ukuthi uze abone isidingo sokuthi ayicele. Kodwa ngogogo njengoba bese ngishilo ukuthi usuyobuza nakwabangaziyo nabangangazi bayongazi ngawe kusho khona impela ukuthi cha uma ungayi kuyovela ngale koma Nkosi bangakwazisa nje impela cha akwazi kube khona nolodwa usuku la kucelwa khona imali la kimi ngani ngakho ukuthi la kwizinga esengikulo lokukhula ngiyasazi isidingo semali and ngathini ngiyaqonda ukuthi isetshenziswa kanjani kuphi nini. Right? Now problem yokuyibeka phambili ukuthi insizwa izosebenza isebenzele nje ukuthi ikusendele i-wallet. Ngani ngoba iyona into ayibeke phambili iyona into agabe ngayo kulobudlelwano which is unfair for him ngoba uma ngabe mina sengifikile nje ngiyinsizwa yakwabo ngifike ngigadle lapha kuntombi yakwamBhubhozi ngigadle bese ngithi nangithi ngiyaphuma ngifaka ikhiye lapha enqoleni Lamborghini into nje imali vele ibonakalele nje lapho ngingakayikhiphi nokuyikhiphi vele ibonakalele. Kubese kuba i-challenge ke leyo ngoba manje kukhona lo onemali ongakhona ukwenza izinto eziningi ngayo and kuwena ujwayele ukuthi kubudlelwano into ehamba phambili imali kanti akumele ihambe phambili imali kumele imali iseke ubudlelwano
ngeyidingo zakhona ukuthi imithe idingo zabo ubudlelwane. Khona comment la beyila kumkhabelo uthi uyenza njani uma intombi ithi thatha enye intombi ubenze isithembu. Intombi Lalela siyichazile lento ekuqaleni, intombi akunasithembe entombini nasensizweni asikho. Isithembe samadoda esamadoda emizi isithembu. So nje emjolweni asikho isithembu, ubufebe lo nenkanuko phuma lapho. sibuye futhi nakuso nje isithembu nature yakhona. Mina yes kuyenzeka ukuthi ake sithi uNdlunkulu athi cha khumbula ukuthi lo muntu lo angithi ufikile la wacaca wakhothwa amathonga la ekhaya, so ayakwazi ukuthi axhumane naye uma ngabe kukhona lempande enye esashoda la, bakutshela ukuthi cha nayi impande lapha kwaNdlovu, awukuhlebele la indodana ukuthi iyovela lapha kwaNdlovu kwintokazi ethile. Uzobe sakutshela kwesinye isikhathi kuba ngizothini, kuba neprocedure yokuthi utshela abadala ekhaya kuqala before utshele yona insizwa leyo, noma kube uyabona asikho yes njengoba esho la uMadlala ukuthi asikho isithembu emjolweni kanti nomjolo awukho esintwini. Siyayichaza ngaphambilini ukuthi asinawo umjolo thina esintwini, awukho umjolo. Sike sayichaza ngaphambilini basisakhuluma ngokushela ukuthi cha umjolo asiwazi, into ezinja le. Awu madoda yeah asithembeke bayezwa abafethu abagabe ngokujolo. Into esiyaziyo thina ubudlelwano nje obuyayihlangana imizwa thizeni bese kuba khona ukubona ngasolinye, bekhona ukuhlangana kwamakhanda singangqubuzani. Ukuzwana nje ukukhona ukuzwana kogazi nokuhlangana kwamathongo njengomusho sibuthi. Ukuthi uma oyedwa amathongo esemthumile ukuthi cha ake uyobuka na imbali yakomgobhozi uhlambula ndini. Ngixolisa ungena emlonyeni la nakhu okubuya ekhanda ukuthi abanye abantu bayaye stress over the fact that amanye ama relationship fail, like kube khona i-break up kumuntu mhlawumbe ubuso umthanda kakhulu bese kuba khona i-break up. Khumbula ukuthi anihlangene ngoba nihlanganele nina, so instead of ukuthi ukhale over i-break up, bheka ukuthi bewuyisweleni lapha, yini ebekumele uyoyicosha lapha, ngoba uma ngabe ulikele ukukhala uzogcina uphuthelwa ilento oyicoshile, uzogcina uyabo lento ifana kanje, asithi nakho usuyicoshile igolide nalo usuliphethe bese ayahamba lo muntu okuthengiselele igolide, wena ukhalela lo muntu lo ohambile, igolide lila esandleni sakho. What's the next thing that's gonna happen? Uzoliyeka usulinyembezi lihambile igolide. Sekuzomele ubuyele uyoqala phansi. That's why abantu bengakhuli after breakups mostly. Akakhulu umuntu after i-breakup ngoba ubhizi uyakhala, ubhizi ingqondo yakhe isele ku-ex. Ukhulumani no-ex, yini le eku-ex eningayiqedanga, ngoba phela ufikile isikhathi sakhe siphelile, mdedela hambe naye, khona kumele ayobakhulisa, naye khona kumele ayokuthola kwabanye. Qhubeka wena la kumele uqhubeke khona, ucoshe lokho kumele ukucoshe ngoba liyoba linye, uyohlangana noyedwa nje intombi vele kunqobe, uphelelwa amagama, uphelelwa ukwenza impela. And at that point uzothi mawuhlangana nayo ube sewakhekile enough, sowucoshile wonke lamagolide, usunengcebo ekuwe, ayikho into esengakuhlula kalula kangako, yonke into eyenzakalayo uyakwazi uyimanage. Hayi kuzwakele ngikazwakala, angigqokile isigqoko ngizokhumula nayo i-crown futhi. Hayi onendlebe ngithule isigqoko. Hayi onendlebe yokuzwa uzweli. Ngeke ngisakuthulela isigqoko ngoba ngisigqokile, ngizobele ngikhumule nayo i-crown. Hayi ke ngiyacabanga ukuthi okwami sekuphe uthini la ubani no
sisi. Oh, uMandlovu. Awusa suka nini madoda. Yo Kajeni. Oh Ya boy. ngiyacabanga ngokwami ukuphawula sekufika emaphethweleni lapho. Siphinde sibuye. Eh? Ngithi yasikhatha manje